Xhaphazinkabi part 1. Ngasafile amafoni. Ngivele shaya phansi echitheka. Ngizokubona mshana. Hayi, dawenza. Sombiyela ndencane. Oh. Emshalo uzala uzoba noma ayizimumani yini oyiphethe amafoni ufuna ibona ethi hawo ngoba ngangeke lo malume lo sikhothi Hey! Malume, what did that? Hey, malume! What in petting? Amafoni. Wacha. Wafile nje mshana. Hayi, malume uzaleni. Wafile. Hayi, malume uthi bona inkenge. Mshana into yakhe isebenza isathe. Ubaba umfana inkundla lapha belokhu ephayini. Kodwa phela ngoba isikole ngasiqeda uzwakhala mshana. Malume uzwakhala. So
Sali nombolo zethu. Amuvu la yena simbamba mthanga. Nani mkhona? Ya nika sakawa. Baba ngalo. Hawo, ufolakana ngoma ka. Yami ngifela khona. Boyisa amafoni. Uthi vele endaweni eyodwa. Akusho ukuthi kufanele uthuthe amafoni yami. Malume mbuyisela. Mshana ngapha. Uthi mshana ngifona ngigwala mshana. Awuphela musalu. Hayi kodwa wenkabo, wena ufolakana ngoma kodwa wenkabo kodwa ungaphindi kwami. Hayi, Nathi azikhala. Hayibo. Ngikho ngicabanga ngifana ukubona. Hayibo. Awunyaleni mshana. Ona malume basabo zasitsheli. Awuyababona nje babili. Angeke malume. Uphethe isibhamu nje mshana. Bakhile nje. Mshana phela akumele ukuthi sibe sisesengaletha lecabanga ngakho. Kumele mhlawumbe sisidlulise insukwami. Antathuthuma mabona malume. Mshana phela usukhala Uzajuma nje. mshana. Phela mshana uzovele sikhahlele ngentanga yakho. Ngeke zontanga wakho. Ngiyabona. Yazi basikhopheli ha. Kuba nje nami ngiyinkabi nje sengithi. Amulanga byamalume. Kwanje bafethu ngakhandiwe. Ashuka namshana. Hamba washa izitsha. Hamba washa izitsha. Cheers.